It's Mega Grace Sound Vuma FM. It's exactly 8 minutes before umzogologo Phindi K no Gabriel Sithole kanti ngelesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lakho namhlanje ekseni. Cela ukukhuluma nawe nje only one verse, the book of Philippians 4 verse 6. Do not worry about anything, instead pray about everything. That's the verse namhlanje elikhona enhlizweni yami engicela ukukhuluma ngalo nawe before you start your day. Do not worry about anything, but pray about everything. Ningakhathazeki ngalutho. Ayikho into ebamba ihappiness yabantu njengokukhathazeka. Ayikho into ebamba abantu ukuthi befike emaphupheni abo ngenxa yokukhathazeka. Abantu abaningi bayahluleka ukuba happy labakhona, bayahluleka ukujabula labakhona, bayahluleka nokumukela izinto uNkulunkulu akazenzile empilweni yabo ngenxa ukuthi bakhathazekile. Bakhathaza ukuthi bazophuma kanjani esimeni abakuzona, bakhathaza ukuthi uNkulunkulu uzobakhipha nini esimeni abakusona. Manje babhizi bayakhathazeka, abakwazi nokubona izibusiso uNkulunkulu akababusise ngazo ngoba eyabo ifocus isekhathazekeni kwabo, eyabo ifocus ekutheni nje impilo inzima ibhlungu. Noma uNkulunkulu ebanikeza izibusiso ezithile empilweni yabo, they are not grateful because their focus is on worries. Yabona ukukhathazeka kususa injabulo, ukukhathazeka kukwenza ukuthi unga-enjoy izinto uNkulunkulu akakulethela zona empilweni yakho ngoba njalo uhlezi ucabanga ngezinto ezikhathazayo. Kodwa namhlanje ekseni this verse, the book of Philippians 4 verse 6, do not worry about anything, but instead you must pray about everything. Yonke into odlula kuyona ungayivumeli ukuba ikhathaze, kodwa yonke into odlula kuyona ithathe uyise enkosini bese uNkulunkulu kuba uye ozokuphathela yona adile nayo. Zonke izimo ubhekene nazo namhlanje ekseni ungakuvumeli ukuba zikhathaze. Awudalelwanga ukuthi ukhathazeke nokuthi uhlezi uhlukumezekile njalo, uhlezi ucabanga nokuthi uzophuma kanjani ezimene ezithile, kodwa zonke izimo ubhekene nazo nofika kuzona zithathe uzise enkosini bese uNkulunkulu ebona ukuthi uzoyixazulula kanjani izimo zakho. Ukuba worried ngesimo sakho ngeke kuze kusishintshe, kodwa ukusithatha isimo sakho usise enkosini khona kuyosiguqula. Ukuhlezi uxoxa abantu utshela abantu ngesimo sakhe esinzima angeke kusiguqule lokho, kodwa ukusithatha isimo sakho usise enkosini, that is what will change your situation. Ukuba worried, ukukhathazeka, ukuhlezi ulusize njalo nokuhlezi ukhala akwazi ukushintsha isimo sakho. Ukunalokho uyas-expanda, uyas-magnify. Uma njalo uhlezi ufocus ekusona ukhuluma ngaso, usichaza njalo, you are magnifying your situation. It will not change it. Do not worry about anything. Khona abantu kufanele ngabe manje ba-experience the grace of God, but they cannot experience because their focus is on their situation esingahambi kahle. Ifocus yabo isezimene ezibhlungu naso sizini lwabo nakubantu ababagile nakubantu ababenza kabi. They are always worried. Uyabona noma bekhuluma bakhuluma iworry kuphela, noma bethandaza bathandaza iworry kuphela, noma benza ama-jokes abo nje ane-worry kuphela. Do not worry about anything. Njalo nje i-conversation yabo inama-vocab okuba worried nokukhathazeka. Ungakhulumi ngekukhathazeka njalo, ungakhathazeki ngalutho. Dedela uNkulunkulu athathe over. Ngiyazi usuhlele esimeni sakhe isikhathi eside, kodwa ungasi-entertain isimo sakho, ungaze usidumise, ungaze usi-idolize isimo sakho, usenze sibe uNkulunkulu. Mawuke wacabanga ngasi noma ngabe kuthi uhappy kangakanani, kodwa mawuke wasicabanga nje imood yakhe vele ishintshe yonke, isimo sakho sesiuNkulunkulu wakho, sekuyisona osidumisayo. Ungakuvumeli ukudumisa isimo sakho, kodwa dumisa uNkulunkulu. Do not worry about anything. Yabona lesimo sakho sicabanga njengamanje, ungavumeli sikhathaze, kodwa sinengeza uNkulunkulu ube nguyena ozokuphathela sona. Asishintshe uNkulunkulu isimo sakho, asiguqule isimo sakho. Ungakhathazeki. Ukukhathazeka kwenza ukuthi nomqondo ungakwazi nokufunctiona ngendlela efanele ngoba ukwazi nokucabanga ezinye izinto, ucabanga izinto ezikhathaza kuphela. Nabantu mawubabuka nje mabehleka abantu endleleni uvela uyitshela ukuthi bahleka isimo sakho kanti ngenxa ukuthi wena ukhathazekile. Do not worry about anything. Ungakhathazeki ngalutho. Dedela uNkulunkulu athathe over, unikele uNkulunkulu kube uyena ozothatha isimo sakho. Mawenze njalo ayikho into ezokukhathaza. Do not worry about anything, instead pray about everything. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.